Today, because I've got time, bengithi ngiphefumule ngalolu daba. Into nje esingihlupha isikhathi eside futhi engihlezi ngiyibona yenzeka and ngiyabona ukuthi abantu abayikhozi. Kodwa cha ngithi angingenelele namhlanje ngisho ukukhuluma kwami ngingazi ukuthi kuzofika phi kodwa cha bengithi angiyikhozi. Kodwa ngaphambi kokuthi ngiye kulonto ngifuna ukuqala ngenza umzekelo ngami ngezinto esengizenzile ukuze uzozwa ukuthi ngiyaphi nale nkulumo engiyikhulumayo. Yabona mina for somebody my age, mina I'm 28, 197, 12th April. For somebody my age, I've done a lot of things. Mina, I'm a mother, I've got 2 kids, I've got 2 boys. My son is going to high school next year. And I've enrolled him in one of the best schools possible because I can afford. Ingane yami le encane nayo he's in one of the best schools because I can afford. As intombazane as a daughter, I've given my mother a lot of expensive gifts. Akanandaba now, it's fine. I've given my mom a whole lot of cash. Ngithi mekade ngisebenzile ngayengaposta ngomunye unyaka ngithi ngisebenzile ngithatha 40,000 nguyise ngima ukuthi wenzani angihlangene. In my career I've done so many amazing things. Nje I'm an award-winning presenter, radio presenter, you know. I bought a house, I've got an apartment in Johannesburg. There's just so much. I've bought a lot of cars. Nginemoto mina ngezizathu ukuthi ngiyayithanda vele imoto. Kodwa angikaze nangelilodwa ilanga ngithi mekwenzeke into enhle empilweni yami noma sengifike kulesigaba la ngikwazi ukwenza khona into okungenzeka ukuthi ontanga bami basahluleka ukuyenza. Angikaze ngithi mekufika ngifika kuleso sigaba mase ngithola ithuba lokuthi ngiyathela omunye umuntu. Ngiyaphi ngalento engisho? Sengihlangane nama-post amaningi ku social media la umuntu ethi mekwenzeke khona into enhle empilweni yakhe azibongele mase nyathela omunye umuntu. Athi umuntu mekade ethola umsebenzi sikade sizama naye ukuthola umsebenzi mase indlela yakhe yamvuna ezakhe indlela ekhanya uthola umsebenzi. Athi mase se-office afaka i-caption ethi ngiyabonga uNkulunkulu ngomsebenzi ongibusise ngawo. Engagcini lapho mase ethi khona ontanga bami abawusijika nelanga, khona ontanga bami abawomi nenhle, khona ontanga bami abawondinga sithebeni abafuna ukusebenza. Usekhohliwe ukuthi ontanga bakhe kade zama naye. Angathi uNkulunkulu mekunika istebhisi sokunyuka empilweni masukhahlela abangemva kwakho. Mina I'll tell you one thing, umhlaba muhle ngokuhlonipha, umhlaba muhle ngokuhlonipha abantu. Ngiye ngibone nizingane ithi ingane mhlawumbe celebrate 21st ingagcini ngokubonga ukuthi iphethe kahle. Ithi masikhuluma izibongela ithi mina ngiyiphathe kahle. Ubona nje khona ontanga bami abashaya ngathunga 3 sebengenaphi sithando sami. Athi umuntu methenga imoto, I just bought a car, lapho untanga wami akakabi ngisho ne-license. Izimo enibhekene nazo ayifani. Hayi uthi akathanda ukuba ne-license, akafford ukuba uzoyithatha phi i-license ehleleka uzokhokha ngani? Uzokhokha ngani? Ngoba wena uNkulunkulu usekuvunile ukuthi uthole umsebenzi ukwazi uku-afford uhamba uthenga imoto. Mase uyithenga imoto, i-caption yakho ayingafaki umuntu ongenayo i-license, ayingafaki ontanga bakhe abangakwazi ngisho uku-afford imoto. Uthi umuntu ethenga imoto athi khona untanga wami ongakwazi ngisho ukuthenga i-roll-on, bangenaphi? Ngiyaphinda futhi umhlaba muhle ngokuhlonipha. Umhlaba futhi muhle ngokuhlonipha abantu. And ibona labantu abakhuluma kanje ukuthi mebenze kahle. Uzwa sebethi abantu ave benomona. Cha, ithi ngikufundisa abantu abanawo umona. Kodwa mina ake sithathe mina njengomuntu ongenala license.
Angeke uyothenga imoto lapha untanga wami. Uthenga imoto masothi khona ontanga bami abangenayo ngisho license. Usunginyathelile, sengizokujabulela kanjani? Abantu kwesinye isikhathi hayi uthi abanomona, but ingoba usubanyathelile. Masubanyathelile sekubukhuni kubona ukuthi bakubongela. Abantu abanawo umona ngawe sithandwa sami. Ingoba njalo uma ukhuluma uyabanyathela. Akho umuntu omnyathelile uzokujabulela uma wenza kahle. Bakhona vele abantu angisho ukuthi umona ukhona ke ngawubona ngami. Kodwa funda noma fundana ukuthi meniyibongela uzibongele kuphelile lapho. Awufane nopheni nje upheni uthenga imoto uma welcoming my first baby, welcoming my second baby, welcoming my fourth baby. Angeke ungizwe ngithi mina untanga bami kwasha kwacima kanjani. Kukhona izinto kumele uyibheke uma uyikhuluma ngoba zilimaza abanye abantu. Ngiyazi ukuthi izinto noma izinto eziningi awenzela amehla abantu. But khumbula amagama ami uthi umhlaba muhle ngokuhlonipha, muhle futhi ngokuhlonipha abantu. Cha ilokho nje ngifisa ukusho namhlanje. If you're watching this, I'm gonna ask you this question again at the end of the video. Oguti, who hurt you? You need to be honest with yourself. Who hurt you? Uyazi ukuthi wena uneyingane. Kulezi ingane nazo khona lo ongayifuni. Awuyifuni le ngane ngalendlela ukuthi ngisho ngaphasa ngo-A bodwa. Awuyishayeli izandla mase kube yile oyithanda kakhulu ebikade ingenzi kahle esikoleni. Kodwa le ngane yakho ongayifuni yayisiza ingane yakho leyo oyithandayo. Yayisiza kwama homeworks. Yayisiza emsebenzini wesikole njalo ufane ngabe wena oyisiza kuyona ngoba ithi isiza ingane yakubo. Ingane yakhe kade ingaphasi kahle masiphasa ngo-B nango-A ngenxa yokusizwa yile ongayifuni. Ukwazi ukuhamba uye emamoli uyothenga amakheke ngoba ufuna ukubongela le ngane yakhe kade ingaphasi kahle uthi avisenza kahle esikoleni. Mase kuthi le ongayifuni ngoba iphase ngo-A mase uyayibuza ukuthi kanti ufundela mina yini? Who hurt you? Why ungayifuni ingane yakho? Ingane yakhe esebenzayo mibuye negrosa engangamandla ayo ithi yazama ukujabulisa ekhaya nayo kube khona into eyikhiphayo. Wena ukwazi ukuthi uyipheke leyo grosa uje ungayiphakeli leyo ngane, uphakele izingane zakhe engakhiphi lutho. Who hurt you? Ingane yakho le esebenzayo miyithengile leyo grosa ngisho ngathenga yonke into obuyibhale phansi nongayidingi. Ngisho bingathenga yonke into obuyibhale phansi kodwa uzoma ekutheni usuhlula ukusebenzisa ingqondo nje ukuthi uthenge lokhu nalokhu nalokhu. Ufocus entweni angayithenganga. Lokho akuthengile awubusa kubonga. Kodwa ingane yakho oyithandayo miyibuye nempuphu kungazi wonke umphakathi uthi ingane isiyondle ekhaya. Who hurt you? Why do you continuously hurt your kids? Why ungayifuni la ngane? Yazi ingane ivuke ekuseni iclean ihambe esikoleni ibuye iwasha ama uniform nawe ingane zakubo iwasha amasokisi ibhone ineki iwashing iziwashe neyakho kade uyishila izolineki iwashing ubuye sekomile ibuye ingane enzisa ingane zakubo ama homework ibuye ingane izo-ayina zonke lezi zinto. Awukwazi nokuthi uyibonge ngoba phela umsebenzi wakho lo. Awukwazi nokuthi uyibonge. Kodwa according to you uyifundisa irresponsibility. Kodwa ingane yakho
le oyithandayo misukumile ngoba phela iwashi zona izitsha la ekhaya misukumile yawasha isitsha sayo uyoshaya izandla kuyoze kuyoba yileyo ndaba ngoba they did such a great job. Who hurt you? Why ungayifuni ingane yakho? Yazi ingane engafunwa ayitshelwa ukuthi ayifunwa kodwa iyabona ukuthi cha la ekhaya angithandwa bangibekezelele nje kodwa kube kuya ngabo cha ngabe I'm not part of this family. Leya ngane ngisho ukuthi ikhule kanjani yinhle kuwena mizoletha imali. Yazi mengase ngivula ama comment section i-comment section yami ngisho ngakhomenta abantu ama-accounts anonymous. Baningi abantu abangafika bakutshela ukuthi kuke kwaba khona isikhathi la ngingasebenzi khona ekhaya ngangiphathiswa njengento engiyilutho kodwa uthe ngingathola umsebenzi ngathuka nami ngoba ngibange ngisabizwa ngegama ngaqala ngabizwa ngesithakazelo ngaqala kwabizwa mina kwathiwa ake sithendo sibanibani siza ukuthi uzothini menginomhlangano womndeni ngenxa ukuthi into mina esengizoyisho isiyaphatheka ngenxa ukuthi khona imali esikhona. Ningane intombazana ethi ezama ngazo zonke indlela ukuthi nayigqoke ibe yinhle njengezinye izingane masothi masigqokile ingane siyigqokile zonke izingane uthi zinhle ingubo zakho kodwa awazwa ngumbi. Are you aware of the damage oyenza kuleyo ngane? Of course you are aware mdala phela. You are aware ukuthi ufuna le ngane ingayithembi. You are aware ukuthi le ngane ifuna i-validation kuwena ukuthi yini and you'll never give her that validation. Kodwa ingane yakho lo ithandayo uzukhuphuke nathi awuwamhlangana awuthi ngikushuthe ilindele nale ingane ukuthi nayo izoshutha kanti cha. Who hurt you? Who hurt you? Khona ezinye izinto abazali abazenzayo ngelinye ilanga edala ukuthi ingane ithi mhla ngathola ithuba lokuhamba ekhaya asophinde ngibuya uthi mase kuphuma ama-award ey'ngane le phasa kakhulu ibuya nama-award ungayi ngisho esikoleni sayo kuyoyilandisa lama-award le yakho uyihambela ama-meeting ukuthi iyahlupha awulenzi iphutha usukuma kuqala ngoba uyoyilwela. Le yakho bayithandayo eshaya ingane esikoleni uyisukumela kuqala mike yabuya nje ekhaya usukuma nemvubu ukuthi ubani uthinta ingane yami uzoyishaya isifuba kanje bawuthinta ingane yami usuredi umnenebula lowo muntu umbhanqa nengane yakhe kodwa le ngane ungayifuni mibuye kutshela ukuthi khona uyishayile noma ibuye ikhala udonsa uswazi uthi ngizokushaya uzokhalela into oyaziyo uyinenebula ingane. Who hurt you? Who hurt you? Why iy'ngane zakho ungayitreat ngokufana? Why yazi ingane uyiprovoke usho zonke izinto ezibuhlungu lezi ngale ndlela ukuthi ingane miyicabanga ngekhaya nangoDisemba ayicabanga nangey'bhadi ukuze lapho. Yazi ngike nginayo it hurts me because I've seen this happen. Ngiyangazi mina ngigoduka njalo hlezi ngithi mina phese sengiyekhaya. I've had friends like that who are based in Johannesburg, but whenever I say I'm going home, they'll be like, okay, but you will never hear them Betty if it's ngisayekhaya bacabange nokuya khona because khona le treatment abayitholayo meke bafika they're expected ukuthi bafike nemali eningi
Which makes me ask again, ukuthi kanti umbiwe imali kuleli igoli esihlala kulona ngoba ngendlela engenayo engekho ngempela imali. Kukhona into abazali ababeyisho sisakhula bathi uthi umzali umcela imali athi ucathi ngiyithathaphi imali. Ucathi imali ikhiwe esihlahleni. Yindaba mase kusebenza thina singeke sikwazi ukuthi cha anginamali. But kunalokho nje lengane especially lo ngayifuni fanele ihlezi ikhipha ngoba mingakhiphi you're gonna give them the silent treatment. Abantu abaningi ukulimala emjolweni kuze ngamumva, kodwa abantu abaningi balimele belinyazwa abazali. And it's so sad because those kind of parents will always use the yimina umzali la. But my question still stands, who hurt you? Anyway, I did my hair at 7 Star Salon, okay? So that's why my camera's so close to my face. Yeah, I'm sorry I had to talk about this.